sure bafethu, sondelani isikhulu bafethu. Phambi kwenu ngibonile ngifunda ubeka isitini. Nansi ividiyo ubufakazi. Nangibona ngifunda ukushisela, video ubufakazi. Nangibona ngifunda ukwenza amasola, nansi ividiyo ubufakazi. Nangibona ngifunda ukufaka ugesi, wiring, domestic wiring, nansi ividiyo ubufakazi. Nazi iy'thombe ubufakazi, uzobona. Nangizwa bafethu ngithi nani uma seniqala nifunda lezi zinto lezi, fundelani ukuthi niziqashe nina, ngoba esikhathini samanje amathuba emisebenzi mancane and iy'nkampani ey'ningi ziyavalwa bafethu. Hey, kushubile. Anyways, niyangazi angisuyena umuntu ozothi hambe uyokwenza into mina bese ngingayenzi leyo nto leyo. Okay, I lead by example, ngesingisi ngisho njalo. So bafethu, ngirejiste ibhizinisi. Ngirejiste ibhizinisi bafethu, ibhizinisi lami engilirejistile elizokwenza lezi zinto lezi kade ngimtshela zona, ekade ningibona ngizifunda. Okay, now bafethu, ngicela ukucacisa lana uthena, mina angisuyena usomabhizinisi bafethu, mina nguthisha we-geography. That's what I am. That's how I identify. Umuntu uma engibuza ukuthi ngiyini, ngithi nguthisha we-geography. Yini igender yami? Thisha we-geography. Ngikholela kwini geography? Bafethu, kodwa bengifisa ukuthi leli shishini leli elincanyana lingathini, libe isibonelo, ikakhulukazi ezinganeni lezi ezibhekene nezimo ezithi ungabe usaqhubeka nesikole. Okay, for various reasons ziyahluka izathu why ingane zingakwazi ukuya esikoleni, kodwa ngifuna ukuthi leli shishinyana lethu libe isibonelo sokuthi uzokwenzani, yini okungamele uyenze, kanjalo kanjalo. Alright bafethu, ngiyaphinda futhi ngoba nakhu akaze ngibe neshishini phambilini, amaphutha afana asazokwenzeka, kodwa lamaphutha lawa azokwenziwa yimina, azoba isibonelo kuwe ukuthi yini ongamele uyenze. Okay, bese lezi zinto lezi lama-win ami, ngoba azoba khona nawo, ngizophumelela ezinye izinto ngizozenza kahle. Leyo zinto lezo zizophinda futhi zibe isibonelo kuwe ukuthi okay, kwenziwa njani. Alright, so bafethu, ngiyazazi ukuthi le nto lena engiyenzayo into izothini, angilazi igama lesizulu, kodwa into that is somewhat rather privileged. Ngiyaku-understand-a lokho, but okubalulekile kumina ukuthi I just hope ukuthi kuzoba khona iy'fundo, you know, kuzoba khona isibonelo engikwazi ukusisebenzisa. Yayibona leyo nto leyo. Because ngaphela sengikhuluma nabantu abadala manje, ngibona sengathi it's rather unfair ukuthi abantu abadala bathi uma bebuka iy'ngane ukuthi ayisebenzi, ayiqashwa ndawo, one of two things, they like, hey, anizami nina, aniyifuni imisebenzi, you know, regardless of ukuthi every day ey'ndabeni khona ikhampani enkulu evelayo ukuthi hayi iyadiliza, you know, regardless of ukuthi lezi y'nkampani ey'ncane ziyawa because izimo ayivumi, you know. Into yabo ithi uma ukuthi aniqashwa ndawo, why ningaqala amabhizinisi enu, as if kwayona leyo nto leyo ilula, you know. Abuye bengidide bafethu abantu abadala. Okay, anyways, yeah. So okay nje, before ngiqhubeke, before ngivale, ngithi mina nansi into, nina you do not have to go and do ama-certificates awu-4 awu-5 njengami, mangakhe yabo. Kodwa uma kungathiwa wena mhlampe uyofunda ukushisela nomngani, uhambe uyofunda le nto lena i-bricklaying, okanye uyohamba uyofunda ukulungisa amafriji, okanye something, you know, bese kuba khona owesithathu, bese kuba khona owesi-4. Okay, niyahlangana nirejista a business laphana ku-CIPC. Okay, bese niyaqala-ke nifuna imisebenzi. Okay, uma ukuthi ngithola umsebenzi wokushisela, right,
nangu umuntu ozonilida, bese lona oshiselayo yena ozonilida, bese nina abawu-3 abanye nizoba umsizi wakhe. Okay, bese futhi uma ukuthi lo owenza umsebenzi wokulungisa amafriji ne, uma ukuthi uyena othola umsebenzi, nina nibawu-3 nizohamba niyomlekelela, niyombambela whatever okudinga ukubanjwa. Okay, ngaleyo ndlela leyo you are always eating, nihlale nidla. Okay, alright, so ngiyacabanga ukuthi angiphethe lapho for namhlanje. Sobona. I just hope ukuthi kodwa I don't see how whether lolu hambo lolu makes imali. It's not really what I'm interested in, you know. Uma ukuthi ingane ziyafunda fethu, ngeke ngifile like a failure. I would have made it. Okay, alright, so good night in bafethu if ukuthi uyibone ebusuku le video. Good morning if ukuthi uyibone ekuseni. Alright, regardless, sami siyoza.